client was capable of that? Babumseshe njengoba ngisho mina ngimazi umulali angisazi nesikhala ngiyazi nemali ngiyazi angingacala ngidedele ngigoduke ngiyekeleke ngidlule ngivulele kusuku angeke ngisibuke lesithumba sitale ngokuthula umoya uchaza indaba nginalaka ngifuna ukusobala kunokusolakala kokwenza ukukhohlakala kuleli cala umsolo wena kuphela usungangitshela usana ukubaleka noma mhlambe khona abanye nje abangabandakanyeka hayi mina ngazi lutho angizangishuthe awu uqonda ukuthini mawukuthi akwena owadubula ngithi watholakala endaweni yesigameko wakhuthuza bafica imali isibhamu nesikhwame kwakufakwe kusona isidumbu okay ngizokhuluma ngicela ngiphe umzuzu yabo ngimaka usukhuluma nalabo zankosi babuhlungu ubuke ungiphi isikhathi ngishisa eduze nangumfana madoda ungazongidina wesiphukuphuku okay fine mina ngangihambela ngesitolo kwaphuma intshibongo kwakhuza umhlolo kwaduma imoto ngisasesangweni ngabona igazi ebondeni idamba lisebrandeni kwathiwa mbambeni ngancike esicabheni ichizi sentanyeni lapho ngiyakhala bangifaka nesithumbe ebuthini bafake entabeni bakhipha ikhwama embili baphuma bathi asimshiyeni kwakwesikhathi kwakothe ngekhathi zasekuseni niyabonaka ukuthi anginacala ngicela ningidedeleni bani uyanhlanhlatha ungibheke kahle ngisomphatha-ke khehla sengaba mdala kunendima ngikuqala ngizola ukusesha lama fingerprint asesibhamini akubeka obala uwena nolwazi oluveza ukuthi ngaso sekunabantu ebabefa yacabanga ukuthi kulamacala wonke uzonindeka manje ngenze njani indaba ungazolibela ungibhedela ngithi isamba semali eyashaqwa sibange sisaphelela musa ukutatazela ngitshele kahle kuningi osangifihlela okusobala ukuthi isikhale sakhe impela hayi mina ngazi lutho shuthi kufana izandla phela futhi ngikhathele ukukhuluma menithanda seningangivalela yabona-ke sengushiye eceleni umthetho ngiringa nawe menithume njengondoda beyifaka sethi mina ngikusoli usolo umthetho angisonyoni ngiyalazi ithesha uchaza inyakanyaka engekho awustiki kumakufethi mungangidlela ivaru ugonyuluke singasehlisa isigwebo awukodwa bazongibulala lethi indaba ngize nendlela okay konke lokho engikusho ekuqaleni kwamanga mina ngangihlalele ekhaya ngiphothekile ntambama ngafonela umsayiphoze wasangishayise sobuhlaba ngafasa ima-ola ngashona khona la ngasesifaza wakhishwa ibhodlela ikesi saqala-ke sabuhlaba busuku busondela nobutshwala busaphelisa sesohamba nani bangayo sasibawufoma ngicabanga kodwa abanye angimakhumbula amagama babebadala amajakhethi amade neyibuka ezimnyama khona wamemeza wathi yibo laba bamjaha bambamba bamfuqa ngebhulesi wazwakwanda utusuko wamfumbathisa imali wathi malana nginamaphoyisa asendleleni uzuvume konke ntwana sokhipha ngepheyile emva kwey'nsuku entathu usala meke wajampisa sobulala uma wakho netime uza kahle impela banginika isikhali bathi ngizoyivikela just in case ningidubula khona ngizoyiphindiselela ilona leli qiniso bengicela niyongivalela ngeke ngiphile ngokubaleka le nswela ngisazongihlasela le ndaba sengiyayizwa ichaza impela ngaba kuhle ukuthi esipaza kwakhona namakhamera sokufaka kwi-witness protection ungasatatazela le nzwela kudala idingeka sezeqa kambalwa isithela amadela kufa kodwa namhlanje-ke liyabashonela thina nje uhamba uyimixa namadila angasile baphelile abantu bedlala ukuba wothathekile kusasa sonithutha nomndeni wakini sithi nidukile wenze kahle waringa ivari senenqwabo esizile suke mfana next time ungasabhayisi ngiyabonga baba umseshi bengingazi iqiniso ezongisiza